Dear my straight people, nicabanga ukuthi ningobani vele? Nicabanga ukuthi nibaluleke ngani nina kunabanye abantu lapha emhlabeni? Uma sihleli sisonke sikhona vele isidingo sokubonisa ama-gays and lesbians anenza uncomfortable. Yindaba ni uncomfortable ngoba wena mo uncomfortable ngabo nabo baba uncomfortable ngawe, egcineni sonke manje sesigcina sesi uncomfortable. Why are you so uncomfortable? Are you gay but in a closet? Dear my straight people, nina nisizathu ukuthi abafowethu nodadewethu bephile kule nto ethiwa i-closet ngoba iningi labo abathanda ukuphila kuyona i-closet kodwa baphila kuyona ngenxa zokuthi bazama ukuthandwa yinini. Mebechaza i-closet bathi ifana njengebhokisi lokufa kufaka kulona umuntu esaphila. Iningi selazela sifundisa ukuphila kuyona le closet ngoba nokuphumela obala akukho lula. Bathi ake umuntu ongavele evuka ekseni ageze masethi hey namhlanje angeke ngizondwa abantu ngithukwe nabantu engingabazi. Dear my straight people, nithi benazi ukuthi i-gender ne-sexuality izinto ezimbili ezahlukene ezihlanganisiwe zachazwa ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Anginaso isikhathi sokunifundisa ngomehluko phakathi kobulili nemizwa, senibadala manje. Kodwa uma ukuthi wakwabamncane wafaka icathulo wayiphambanisa noma wafaka amasokisi angafani, uzo-understand noma usumdala impilo kuyenzeka ukuthi iphambane. Njengerasta elidla inyama neNazaretha elidla inyama yengulube. Kanjalo-ke nokufunwa inyama kunzima ukukulawula. Uthando luwuthando futhi lohlala luwuthando, aluyingambala, aluyingaminyaka, aluyingabulili. So asikho kusidinga ukuthi ama-gays eze kunina zoprove ukuthi nabo uthando lwabo olweqiniso. Dear my straight people, yekani ukubuza abafana ukuthi umfana mayithandana nomunye umfana bazobathola kanjani abantwana, ngoba uma ufuna umntwana nje uyakwazi ukumthola, kanjalo noma umfuni u-straight kuyenzeka ungamtholi. So angazi ukuthi yini le kahle kahle ekukhathazayo mina ngobulili bomunye umuntu. Kukhona umuntu wena okwakubuza ukuthi wabona kanjani u-straight? Wabona ngokuthi u-straight wena mhlazana umfana ekuthinta ngaphambili kwangavuka lutho? Wabona ukuthi u-straight ngokuthi ubone ukuthi ibhulisha wonke umuntu ohlukile ukunawe? Uma ungacabangi straight wena wabona kanjani ukuthi u-straight? Ukuthi uma ubona ama-lesbians or gays abafana bebambene ngezandla masubahlahla amehlo zithi bazokubamba inkunzi, vele sengathi bengakubamba bekuqabule ngenkani bekukhiphe kwi-closet sitabane esi-straight. Dear my straight people, straight men, ukudlwengula ama-lesbians angeke kwenze ukuthi abe straight, kodwa kunalokho uyabaphula. So awulungisi wena uyabulala. Ukuthi ba-lesbians akusho ukuthi bayizilwane, basamantombazane futhi basengodadewethu, badinga thina sibavikele hayi ukuthi sibahlasele. Dear young girls, ngiyabona mina ukuthi nina nifuna ukuthi benibone ukuthi nina ngama-lesbians. Ngibona lapha embhalweni yenu uma nikhuluma ngothando nifihla ubulili esikhundleni sika-Shin fakuhi. Kanti it's okay ukuthandana nomunye umuntu wesifazane ngoba akasoze angimithisa wakushiya. Dear gay and straight people, ukuthanda abafana namantombazane akukwenzi ube confused kodwa wena u-bisexual. So ubulili abuhlangene nothando. Dear gay people, ukuhlonipha amasiko nezinkolo zabanye abantu it's very important. So asikho isidingo sokuhamba ukubrush ubulili bakho phambi kobuso babantu abadala ngoba abanye babazali bethu abakayi-understand lento yobulili. So kusabadidi ukubona umfana oyintombazane. Siyanibona ukuthi u-gay and gayly but abanye bethu bathanda amantombazane, so asikho isidingo sokuthi ungidisrespect ngokuthi lokhu test-gate yakho ngami. So ngihlale nawe as udadewethu or umfowethu as a great ally ngoba siyanisupport ukwazi insene enkandla mahlathi amnyama.